Sibongile Shabalala lona. I from Wadene, sizelana e multipurpose eQwaqwa. Wonke umuntu owumusha engimkhuthazayo ukuthi alilandele italente lakhe, angalinyathi, ngoba ukuziveza kwakho kokuqala kungakuthatha kukukhuphule la ungazi khona. Nomasipala siyabonga wasePhumelela, bonke amasipala abafake isandla ukuthi yonke i-youth, abadala nabancane abanekhono, bazoliveza lana and bangagcini ngokuthi kube yinto noma i-festival yanamhlanje kuphela. Basenzele likhulu, but siyafisa ukuthi nangesikhathi esizayo abantwana babonayo ukuthi banalikhona lento lekhona kubo, ngathi bangabaqhubekisa babayise kude. Umasipala wethu kuphela ongasivulela iminyango uma sikokoda, asazi ukusithatha la asibeke lapha, ngaye singafika la siyakhona. Siyabonga bafethalele Afrika. Sifuna Thembiso ukuba sendaweni nje, sibonge Phumelela Municipality nangamathalente abanye abantwana. So wonke umuntu la uhleli khona, uma kunethalente, so isikhathi esi-right manje for ukuthi ungaziveza uzwakale. Akusuke ukuthi soqeda isikolo sonke, khona abantu abazopopa ngamathalente wabo. Siyabonga kakhulu umasipala wasePhumelela ukuthi asinakisisise kakhulu kulesikhathi samanje, and isikhathi la abantu abaningi bafuna ukuveza amathalente wabo. Ngiyabonga. Guys, Thembo noThembiso lana. Siyabonga kakhulu for umasipala wethu Phumelela. SiseQwaqwa e-multipurpose hall la abantu bazoveza amathalente wabo. If umasipala angaqhubeka nokwenza nje, sizoba right nama-drugs, soyeka ukuwasebenzisa, siconcentrate kuthalente lethu. Siyabonga kakhulu Phumelela Municipality ngalento eyenzela abantwana base-Free State. Siyajabula ngayo yonke into eyenzakele. Siyabonga nabantu abasithandile for i-performance kaThembo noThembiso. Agqili la, sazoqhubekela phambili. Siyanthanda, Free State. Kwegama nguMthembu Patricia. Ngizothanda ukubonga ithuba engilitholile lokuthi ngize ngizobuka amaciko ecikoza. Ngithande futhi ukubonga selokhu ngifikile, nami bengizile ukuzobika elami ithalente, kepha ithuba ngilitholanga. Kodwa laba abalitholile bona bangibonise lukhulu, ngoba sengifunde kakhulu ukuthi ithalente ilona elingakuvusela ikhaya, ilona elingakuvusela yonke into empilweni. Ithalente asilibambeni ngokuqina maciko. Kamaphunga noMageza, ngicela ukubingelela. Igama nguQhawe ngwakaThusi. Njengamanje ngila ePeter Dijaba la besizoxubana khona bafowethu, besizodlala ngesijabo kumnandi. Onke amaciko asephumelela bekade emenyiwe la, nami ngibe yilinye lamaciko elimenyiwe. Ngithanda nje ukuthi ngiqale ngibonise ukubonga kakhulu nokuzijabulela indlela abantu engithe uma ngingena esiteji bajabula ngakhona. Ngibonge iqembu lami ngendlela esibambisene ngakhona nangendlela esiperforma ngakhona, sijabulisa abantu abenza abangalijwayeli uhlobo lomculo esilenzayo kodwa balijabulele okumaskandi. Bese kakhulu kakhulu ngithula isigqoko bese futhi ukuyibongela ubaba umhlonishwa umeya wasePhumelela. Ngibonge kuthimba lonke abasebenza nalo, umama umeya, umama uMalaje. Ngiphinde ngibonge ubaba uMhwabayo nabo bonke abakade bebambisene nabo ukuze bakhone ukuthi basithathe, besize, besilethe lana. And ngizizwa ngibuyelwa yithemba endleleni ende nesikhathi eside esengisihambile ngikule ndima yomculo, ukuthi sekungaphinde kube khona into ey'fana nalezi. Ngibona kuyi-light eliqalayo ukuvutha okwamanje kumaciko onke asephumelela, kumaciko onke asememela ezamanye. Ngicela ukuthi ngiphinde ngigqugquzele kubafowethu abangakhonanga ukuthi baperforme, bekade size nabo, nabo befisa ukuthi baperforme, ukuthi kuwukuqala, kuyisiqalo lesi.